lobu buhle obungaka. Semungasenayo indawo la singabuthatha sibunamathisele khona ukuze nemino yethu ikwazi ukubukhomba. Siselaphi isidingo sokuthi kufakazwe kakhulu ngabo. Izingxoxo ezilokhu zixoxwa imizwa ezaziwa emqondweni. Kepha umlomo ungakwazi ukuziphimisa. Ngoba nalaba abasebenzayo njalo masebebuya emsebenzini bathukulula yonke imithwalo lapha ngasemnyango babuye bahlale phansi esihlalweni. Bahlambe izinyawo bangabe besawuhlamba umzimba ngethemba lokuba uma sebehlambe izinyawo sowuhlambulukile. Asekho isidingo sokubugeza ubuso kunye nezandla. Inqobo nje mekusukelela phunga ebekade lokhu lenzeka lapha ngasezicathulweni. Asangakwazi ukubuya wonke amanye amaphupho amnandi. Kepha uma sincishwa bonke lobu buthongo siphinde simbelwe ongaka umgodi. Ibuphi kanti ubhlungu enisafuna sibuzwe? Kungasizani ukuzwa ubhlungu uma usewukulesi simo ngoba sekho nesidingo sokuthi njenganamanje uzisole. Ngoba kusiza ngani ukuthi uzisole ngezenzo ongeke usakwazi ukuziphindisela emumva. Uma bonke lobhlungu ulokhu ukuzwa akusekho ngisho ukuzinyeza namhlanje ngesono. Kepha kulokhu kumila izinywele zibazinde la ekhanda konke nezinzipho engizisebenzisa ukucebula ubuso bami ukuze mhlambe lesikhathi sisheshe sifike. Ngizama ukugqugquzela naleli hashi eligijima la ngaphezulu ukuba lingathi lingasheshe lifike entambeni ngingakavali. Ayangikhathaza nalamabele aloke emila la ngaphesheya kwesifuba sami ngoba awangenelisi mina mengikwazi ukudla inkomo yonke kunye nezimpondo zayo ngize ngiyiqede. Namanje lezo mpondo zisakhona la kumina emazinyweni ingako kumina ningakaze nalibone lomhlathi. Uma nifuna ukulibona phuthumani masinya niye emazweni asemakini nifike niyokha kuyona yonke imithombo nizongiphuzisa wona lawo manzi ila ezothi mase hlangana nalezi izimpondo ningiqaleke ukungibona ngihleka sengilokhu ngisina ngilokhu ngiqekebula ngithi hey mina ngangiyinsizwe ebusheni bami lapho ke ngiyobe sengilikhohliwe lami igama ngoba nemizwa iyobe ingasazazi. Kepha nani kuyonifikela ngalangalimbe ukuthi aphele wonke lamagama enu amahle. Ngoba nokuthi ninamagama amahle konke lokhu akuzange kuze kunisebenzele nina. Hey ngoba abanye mebebizwa uzulitshenze kuzoqhamuka inkosi ngempela ke manje. Abanye uze utshenze kuzoqhamuka imbali yangempela athi meqhamu hawu ihlahla nje leli ekudala la vithiki. Inhloso yami ke akubona ukuzogceka bonke lobuhle balamagameni. Engikufisayo ukuthi ongenani engathi beningawasebenzela lamagameni ngoba wona wakaza nisebenzele. Kanti ubanike okumele alandele omunye la phakathi kwenu kanye namagama enu. Kepha ke impilo mase ikhathele yona ukuphila iye ikhetha ukulandela kona ukufa. Kanti nokufa nako mase kukhathele ukufa noma ukuphila kuyaqhubeka kuzilandele kona. Niyoze nihlukaniswe kusuka la ekhanda kwehla njalo esifubeni nangapha emagxalabeni mase kwakhiwe isiphambano phakathi kwenu. Kuyobe sengimele nifunde ukuthi kunomehluko phakathi kwesiphambano esizimilelayo la emhlabathini naleso sithola sesihlephukile emthini. Niphinde niqonde ukuthi kunomehluko phakathi kwesisindo sesiphambano ozikhethela sona nesiphambano othweswa sona. Zonke lezo ziphambano ziyothi mase sezifikile mase kuyagqitshwa zonke izinkondlo ezingaphelele. Kugqitshwe nalo lonke loluthando obelingasebenzeli. Inkondlo kuphela eyofakaza.